Ngikulolu daba lukaThamara bafowethu, ngikulolu daba lwalentokazi yakithi egeqa amagula, egeqa amagula. Mina ke bafowethu ngisho bekuthiwa udaba lushisa kanjani, angithandi ukuxatshana. Futhi ngiyabonga Thamara kakhulu, ngiyabonga nkosazana yakwethu ukuthi uma bekukhona amagama abawasolayo abantu enkulumeni yakho ebese uhlehla uyolungisa lelo gama kuphela, ngoba obekungangiphatha kabi ukuthi uyithole usuvuma umbhedo wabantu abalwa nawe, belwa nawe ngombhedo. Kusuka umuntu beze beqoqana impela, abantu beqoqane bethume umuntu, bethume intombazana ukuthi ayizolwa nawe, ngoba le ntombazana elwa nawe hayi ukuthi isukele nje, ithunyiwe kuthiwe iyona ebonakala ingathi ngaba imatch yakho. Kwathunywa yona ukuthi ake izolwa nawe, ilwa nawe ngento engahlangene nayo. Umuntu nomuntu isimo simenza ayibuke yena, akukho la isimo khona esenza abantu besibuke kanye kanye ngendlela efanayo. So ke qhubeka ntombi, qhubeka nje kakhulu, lokho kwenzayo kuhle, lokho kwenzayo kuwukuxwayisa. Akuxwayisi kuphela intombi kodwa kuxwayisa ngisho nabo abesilisa. Umsebenzi owenza umuhle kakhulu. Ngiyafisa futhi ukuthi ngisho ukuthi empilweni akuzona izinto oweluleka ngazo abantu, izinto ezenzeke kuwena kuphela. Futhi empilweni akusho ukuthi ngoba into seyenzekile kuwe bese uthi wena hayi asife sonke, uyabona. Ngiyakhumbula ukuthi kuqala ngama 80s sikhula sesiqala ukuhlakanipha lapha kuya kuma 90s sino 10 years. Kwakukhona kuqala ukubhilita nje kusukela ko 90 kuza ngapha ko 94 95 to 2000 kubhilita ingculazi. Osisi laba bezihlakaniphi kakhulu, behlala lapha emadolobheni bengayiphathi kahle, benza imigilingwane lapha emadolobheni, babethi mase bebuye naleso sifo ebese bebuya bezofuna ukuthi engathi wonke befune engathi wonke umuntu angagula. Uthola ukuthi intombi eyayingafuni ukweshelwa, ingafuni nje nhlobo ukuthintwa, isihamba iqoma ke, ihamba iqoma yenzela ukuthi wonke umuntu agule. Yayikhona leyo nto leyo ke, thina ke insizwe ezazi lapha emakhaya sasiyalwa kakhulu ngalabo bantu labo. So ke laba abantu abalwa noThamara bayafana nalabo bantu labo bantu abathi uma esehlabekile yena afise ngathi izwe lingafana naye ukuze kuphenduke kube yinto ewumthetho lokhu asuke yena segxambuze kukho. Akulona iqiniso bafowethu lokhu ukuthi uma kuboniswana noma umuntu ebeka umbono ngento ngempela sonke siyisizwe sibona ukuthi lento ayinhle, ayihlanzekile, ingamanyala, kodwa kube khona ukuthi bese kuba khona abantu ababa yiqoqo beze behlangana impela begengaphe noma bebe yiviyo okufanele lilwe nalomuntu okhuluma into eqondile. Ake sikufundeni singabantu abansundu ukubona ukuthi ngempela nansi into iqiniso lelikhulunywa lo muntu asilesekeni, noma mina ngoba ngangena kulesi sisela akhuluma ngaso awuthi ngithule ngenzele kusale sekufunda laba abanye abangazi. Manje labo sisi bafuna ukuthi nje izwe libhubhe liphele, ngoba nakho bona iningi labo ingane bayithola ngokungabahlonipha abazali babo, iningi labo ingane bayithola ngokuphuma ngamawindi emakubo, iningi labo ingane njengoba benazo zingaka bayithole ngamadoda abayifunele bona wona, azange beshelwe, azange bethenjiswe lutho, azange betshelwe ukuthi njengoba ngikushela nje ngikuthanda ngifuna ukwenza ukuthi nokuthi nokuthi ngawe. Ukuze indoda mayisishintshe siyenze okunye uyikhalele umuntu osifazane uyitshele ukuthi engani wathi kimi wena, why manje wenza okunye kubeni kimi wathi. So ama relationship amaningi njengoba engasebenzi vela kudaze kweshelwane. Iningi lama relationships njengoba engasebenzi kube iphutha labo abanye abantu besifazane, ngiyeza nakubantu besilisa. So ke sikulomkhankaso bafowethu wokuthi ake kumelwe iqiniso ukuze kulunge izwe. Sikulomkhankaso ukuthi ake kumelwe iqiniso ke kumelwe nje iqiniso, sibone ngempela ukuthi izwe ngeke lilungeni ngokuthi kukhulunywe iqiniso, kunokuthi kuhanjwe ngalamaqoqo okuthi haye asambeni siyomlaya. Asambeni siyolwa naye, asambeni siyomkhipha egiyeni leli giya ahamba ngalo. Tamara, qhubeka kakhulu, nyusa izinga uliphinda phinde, nyusa izinga uliphinda phinde kulento yenzayo, kuzosizakala ngisho bona abantu besilisa. Nansi kenye ingqinamba ekhona njengamanje kubantu besilisa abesekuThamara. Ngiyazi ukuthi ukuba uThamara uyathanda ukukhuluma, ayeke lokho akukhulumayo kwabantu besilisa nokuthi abantu besifazane bababhedela kanjani abantu besilisa. So lokho uqalile lo mkhankaso, ngiyakuthembisa ukuthi i-inbox yakhe igcwele abantu besilisa abamsupportayo, bathi laba abantu besifazana akhuluma ngabo uqinisile ngabo, kodwa bajahe bona ukuzokwenza into efanayo kuThamara nento abayenze kulaba abantu besifazane abathi uThamara uqinisile mangabe ekhuluma ngabo. Kulaba abantu besifazane uThamara akhuluma ngabo, kunabantu besifazane owaqome itshitshi, waqoma umuntu omeshelile, waqoma umuntu omthandayo. Yanele yamitha ingane yabantu, wayishiya, wangahlawula, akasayingeni indaba yayo. Yakhula ingane yaba na 5 years, useyayithanda ingane, kodwa akayihlawulile ingane, kodwa still uyayithanda. Uzoqala ukuyenzela izinto isina 5 years ngoba ingane isikhulile, isiyakwazi ukukhuluma, isizindleko ezincane uma isikhulile. Kulaba abantu besifazane esibagxekayo, kunabantu besifazane abenzele abantu besilisa, abaseke abantu besilisa bengakasebenzi, babaseka baze basebenza. Unele angasebenza, wahamba wayothatha enye intombi, washiya lona nezingane, washiya yonke into. Kulabantu besifazane esikhuluma ngabo kunezinsizwa ezinama license, ezinama security, ezinama firearm certificate as ama security, abenzelwe ngabantu besifazane. Kulaba abantu esifazane esikhuluma ngabe sithi bayabheda, kunabantu besifazane abamise amakhaya ezinsizwa, kodwa ke bona abekho kulaba abathuka uThamara. Labantu besifazane engikhuluma ngabo abekho kulaba abantu abathuka uThamara. Labantu abathuka uThamara yihlwempe nje zabantu abangenamqondo, abangasile emakhanda, abanye babo banamadoda kodwa bazolwela into ewumbhedo publicly. Okusho ukuthi namadoda abanawo awanamsebenzi vele, yilima ezingenangqondo, akusiwo ngisho amadoda, abantu nje besilisa. Ngoba akekho umuntu wesifazane ongazokhefuza la elwela ukuthi kufanele yena ayishaye isifuba on a public platform, ayishaye isifuba athi mina nginengane yenye indoda kodwa sengiqome enye indoda, leyo ndoda ayinankinga futhi naleyo nto. Akekho umuntu wesifazane ophila kahle la ekhanda ongenza leyo nto. Akekho umuntu wesifazane ongeza azolwa la alwela ukuthi kuyiphutha ukuzala ingane ungenalo isoke eliqondile, uphinde uqhubeke uyozala enye kwelinye, uphinde uqhubeke uyozala elinye kwelinye, noma ukipite wenze konke lokho. Akekho umuntu onelungelo lokwenza lokho, akekho umuntu okufanele alwele lokho onendoda. Kusho ukuthi kwandoda ekhona empilweni yakhe isiyinga yinga sesiphukuphuku nje sento engenamsebenzi walutho. Ibhadi likaThamara lokuthi wonke lamadoda, inqwaba yalamadoda, even phakathi kwalaba aba-organize ukuthi uThamara akanakekelwe, akavikelwe, akasekwe, iningi labo bafuna ukulala naye. Uma ngahle uThamara be kusasa avuke kusasa athi nakho kwenziwa ngamadoda kimi, ningamangala, ngoba iningi lalaba bantu abathi baseke uThamara banethemba lokuthi bangalala naye bonke abanandaba. Mhlambe 90% walaba abantu abathi baseke uThamara bonke bafuna ukulala naye. Ama programs aseka abantu besilisa akhona, ngeke ubabona abantu besilisa bewaseka lawo ma programs. Abantu besilisa abahlukunyezwa abantu besifazane publicly awukazi ubone besukuma bethi akuhanjwe kuyobanjwa inqina yokwelekelela nango. Mina ngonyaka ophelile ngeke ngamemeza ngoJune ngonyaka ophelile 2023, sorry 2024, ngamemeza ngathi bafowethu nansi into ezosiza isizwe, nansi into amantombazana ayahlolwa, nansi i-bootcamp, nansi into ekhulisa insizwa nomnsizwa ezolekelela isizwe, sicela usizo. Kupheleza kwandabandaba inkomo, mina ngiyidayisa, ngiyihlaba, ngihlabela lezi ingane ezisuke zilapha, ngoba iningi lazo 80% weingane eziza lapha kumina ziphuma kubantu besifazane abahle abafana obona ukuthi awunayo insizwa madoda, lensizwa yayikhipha insizwa kodwa akayinakile ingane yakhe. Iy'ngane ezilapha kuma-boot camps, 80% wey'ngane ezikuma-boot camps ziphuma kubantu besifazane abangomama abakhulisa iy'ngane ngabodwa. Obaba balezi iy'ngane bakhona, bayaphila, basebenza kahle koGoli, abanama-responsibility, bahlala emahostela, abakhokheli igesi, abakhokheli manzi, ukhokhela itekisi yokuya eGoli, akhokhela itekisi yokuthi asuke eGoli eze ekhaya. Afike ekhaya angenzi lutho, angathengi inkomo, angathengi imbuzi, angathengi impuphu, uthenga nje isibhamu nje into ayithenga no brand hood ke, okuyiyona into ahamba eqhakambisa ngayo. Isilo kade senze umcimbi wokweshwama manje ngoJanuary, bekunomcimbi wokweshwama manje ngoJanuary, end of January towards the middle of uFebruary. Akekho umuntu wesilisa otrendisa leyanto. Esikhundleni sokuthi betrendise leyanto, babhizi batrendisa ukwethuka kwesilo namakhosikazi ondlunkulu nezintombi zesilo. Iyona into abayitrendisayo. Abafuni ukutrendisa lo mkhosi woselwa, ngoba iwona mkhosi loyana okhanda insizwa, iwona mkhosi olauncha indoda. Kulowa mkhosi kusuke kulaunchwa indoda kuloya mkhosi. So lezi zinto esizenzayo ezincane eziphakamisa uZulu azesekwa ngabantu besilisa okufanele ngabe bazeseka. Kodwa manje mangabe kuqhamuka umuntu wesifazane ezogxeka abantu besifazane abalinyazwe ngabantu besilisa, iningi labo, as much as nabo benamaphutha abantu besifazane, kodwa iningi labantu besifazane njengoba benezingane, umchamo weinsizwa loya. Leya ngane iwumchamo wensizwa, ayiwona umchamo wentombazane iyodwa, iwumchamo wensizwa leya nto, leya ngane lapha yana. Noma ngabe sekwehlukene, kufanele ngabe ithambo lakini uyahamba uyoliqoqa. Ake kwesekwe, ake sibone kuphuma umkhankaso wokweseka lama programs esiwenzayo okukhulisa insizwa. Indlandlalazi yakhuluma lapha, yazi yakhihliza amagwebe, yazi yathatha isinqumo sokuyeka. Uma vundlu yakhuluma zonke izinsuku la, yabo, ukhona insizwa okuthiwa unakhunjana, iyakhuluma zonke izinsuku la. Baningi abafowethu, ngiyaxolisa engingabathinti, ngiyaxolisa kini ningabathi enginganithinti, kodwa ngikhuluma ukuthi bakhona abantu abakhuluma lezi zinto. Omcineka bayalwa every day, bazama ukuphakamisa into yobudoda nento yamagceke, nani nani. Wobani abaphuma umkhankaso bethi lezo zinto azesekwe, ayikhishelwe imali? UThamara ngoba unesibumbu nje. Bonke iningi lalaba bantu abaphume umkhankaso, abakhomentayo lapha, abakhomenta belwa bethuka abantu besifazane, iningi labo izingane zabo kabazondli, iningi labo izingane zabo zihleli komalume, azondliwa, balibhizi bathengana nezibhamu no brand, kodwa bahlala emahostel. Iningi labo akababondli ngisho abazali babo, odadewabo bashoda ngo-4000 njengoba sikhuluma manje. Iy'ngane y'lala ngaphandle lapha e-university, lapha ko-University of KZN, lapha koMangosuthu, lapha kolokhuza ko-DUT, zilele ngaphandle iy'ngane zeyinsizwa zakubo kwey'nsizwa, omzala beyinsizwa ezihlonishwayo la. Uhlulwa u-4000 ukuthi ingane iregister bese ikwazi uku-applyela u-NSFAS. So udaba lukaThamara luhle. Thamara, inhle into yakho, angibeki ngisho elincane ibala, yinhle kakhulu into yakho, futhi usungijabulise ngokuthi uxolise, udlulise okunye ukukhuluma bese kubonakala ukuthi kuthanda ukubahila abanye abantu. Kodwa iqiniso elimsulwa elokuthi izinsizwa aziyeseki into eqondene nazo. Uma zeseka umuntu wesifazane nje, ohamba uyobuka abantu besifazane laba abaya ngisho emajimini, befaka amathole iphepha lapha ezibunjini, kuqumbeke kube ngangembadada, kube ngaka, uyobona insizwa iphelela khona zonke zonke. Abesabi laba abantu, abesabi. Kusho ukuthi ngisho ngathiwa lentombi ithi, "Wozani nizolala nami," angalinde eminyango, insizwa ilele nentombi endlini, alinde ithi iphuma insizwa ingakagezi intombi ebengena yena. Ngoba nje ubabona bethutheleka kuThamara nje, hayi ukuthi ngoba bemsupporta kuphela, bakhona abamsupporta ngeqiniso, abaningi abamsupporta ngeqiniso, kodwa ngiyakutshela ukuthi inqwaba yalezi ithumthume ezigcwele la, iningi lazo they are supporting uThamara with the hope yokuthi uThamara uzobaqoma. Bese uyibuza ukuthi izinga lomuntu wesilisa lokucabanga elokuthi uma ngabe ngempela leya ntombi ngingathi iyakwazi ukuqoma, isingabaqoma kanjani labantu abaningi kangaka? Ibikhuluma yona leyo nto ukuthi ayifanele abantu besifazane beqoma abantu abaningi, kodwa bona abantu besilisa njengoba babona bethutheleke kangaka la. Makungathi uTamara umbuza umuntu ngayedwa publicly omcommentelayo athi ngicela ungivezele ingane yakho, ngicela ungivezele umama wengane yakho, nginikeze inamba kamama wengane yakho, bese ngizobuya ngizoyiphendula icomment yakho. Ngifuna ukufonela umama wengane yakho ngibuza ukuthi uyayondla ingane, wayihlawula yini ingane, nahlukaniswa yini nomama wengane yakho. Asingazenzi ingelosi ngoTamara ingane zakwethu, asingenze ngathi kuhle okwenzakalayo njengamanje ezweni. Empeleni kokubila kukho kuhle. uTamara mayikhuluma iqiniso kuhle, kodwa mase kuzosuka abantu behlangane bese kuthi leli iviye lingapha libhekane neviye lingapha, akusekuhle. NoTamara usene pressure naye manje, ngeke asazi ukuthi kufanele enze njani. Usezogcina sesebenza ngembono yabantu abafake imali entweni yakhe njengamanje. Akhona ama programs, ikhona inhlelo ezisiza insizwa, zisupporteni nazo insizwa. Samemezela lapha ngonyaka ophelele sithi sixakekile, asinayo imali yokulekelela izingane, sithengele ukudla. Ezinye izingane iphuma emndenini nomama bazo, ngoba ekugcineni kosuku ingane emphakathini mangabe ziza nalengane umama wayo ongenawo amandla okuyiphathisa ngisho i-roll on noma insipho yokuhlamba. Sathola u480 rand eSouth Africa njengoba ingaka, ngilandelwa abantu abawu130, ngathola u480 rand. So ke sizama ukusho nje bafowethu ukuthi ake sibukeni izinto nathi ngeqiniso, singagcini sijabulela ukuthi khona ingilozi esisikhulumela. Ake sibukeni na umkhosi wosela inkosi kade wenzile, ake kubuke ukuthi umphumela nemthelela yalezo zinto yini. Nawo ama boot camps esiwenzayo awasupporteni. Bakhona obhuti abanye ngeke ngibabale ngoba suke ngabe ngingabanginikanga imvume, abake bevele bethi hayi indoda mhla wenze i-boot camp sizocela ukukwelekelela, but akukenzeki ukuthi kube khona umuntu olekelelayo. Abanye bathembisa kushawusha usuku lokuthi sithole usizo, sisuke singafuni namali, sisuke sifuna nje lezi zinto lezi ezidingekalayo, oma roll on, oma Dettol, ama toothpaste, nazo zonke lezi. Asidingi hard cash ngoba into ebalekile ukudla einganeni. Masithola ukudla, sathola ama Dettol, sathola ama lento, ama bandishi nama first aid kits, because izingane ziyadlala ihuzuke kube njeyana, kufanele inakekelwe. Kodwa izingane eziza lapha izingane ezikhuliswa ngabantu besifazane ngabodwa, and baze basitshele ukuthi ubaba walengane usibani bani. Lapho ke insizwa iqaqamuka la ko TikTok ayiphakeme kanjena, noma uthi ukhuluma naye iyazazisa, namhlanje izokweseka uTamara, kodwa ingane yayo ayiyeseki. Kubalulekile weingane zakithi, kubalulekile insizwa ukuthi kwakhiwe ukuthula ezweni, kodwa iqiniso lithi thina njengeinsizwa ake silenzeni iqiniso bafowethu, ake silenzeni iqiniso thina sizinsizwa, ngoba yithi iningi lethu esingalenzi iqiniso emagcekeni kithi qobo kuqala. Ake senzeni iqiniso, ayizondi inkabi ayibambe khona bafowethu.